Njengoba ungqongqoshe ezwale sokukhathaza ngokukhathala kwesisebenzi ezempilo, kodwa kwagxilanga kakhulu dabeni lokutula kwempahla yokuzivikela lesisebenzi. We have put up a whole program to ensure that people do have PPEs at work, and we have said that health workers must actually point it out when they don't have PPEs. We had gone to a point where this was kind of stable, where people could get enough PPEs and there were no problems. Inyunyana yabahlengikazi eDenosa ichithile lokhu, yagceka kakhulu ungabe bekho kwesipahla zokuzivikela esikhungweni sezempilo zikahulumeni. Sinxusa ungqongqoshe ukuthi ahambe nezinyunyana ayesibhedlela kanye nasemtholampilo ekhahlamezeka kakhulu ngitula kwempahla yokuzivikela. We should not be wasting time trying to find fault with one another at the expense of our people, and especially the nurses who are dying and the doctors are dying, and this is unbecoming. Izishoshovu zezempilo zethu kubalulekile ukuthi abaphathi nabahlolela igciwane esibhedlela ukuthi baqinisekise ukuthi impahla yokuzivikela ikhona, ikakhulukazi njengoba leligciwane seliphinde libhebhetheka futhi. It is a responsibility of management to ensure that the frontline health workers are in a safe working environment, and we need to ensure that those that are COVID officers and infection control officers ensure that there's adequate PPE at all times. The South African Medical Association inxusa uMengameli Ramaphosa ukuthi angenelele ngokusheshsha njengoba izisebenzi zempilo zenza konke okusemandleni ukulwa naligciwane. Kusenjalo, ungqongqoshe wezempilo uSikelo Masonto azayo kulindele ukuthi kube nolunye ulwazi lokuthi lizotholakala nini ikhambi kulelizwe. Kulindele ukuthi izisebenzi zempilo kanye nabanye basengcupheni balithole kuqala lelikhambi.